Ngo-1600 BC, abo-Amendrana abo-Queen Goddess Inanna bebakhonza ilanga. Kanti-ke kunalesithombe futhi esingihluphayo esikaJesu, abelungu bakhona bashintshashintsha, kodwa sinelanga, banelanga labonke. Nalesi esiqeda ukukhishwa uPutin manje somuntu omnyama naso sinelanga langa emuva, okusho ukuthi-ke it's sun the god and the son of God. Sun the god ilanga, son of God uJesu. Kumele sibe nemibuzo enkolweni zethu, sibe nemibuzo esizibuza yona, singaphili nje kuphela singabantu. And futhi sizibuza ukuthi why amaKristu akhonza ngeSunday alahla isabatha eliSaturday. Naleyo mibuzo kumele siyifake yona, ngoba kahle kahle silahlekelwa i-connection yamampela. Day 59, ilanga number 2, 1 minute every day.